Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. The Bala Family ngibuyile futhi siyaqhubeka nama episode. Hayi indaba kaBhut'Loyiso. Yabo Bhut'Loyiso ikhona into ngaye. Yes, Bhut'Loyiso ukuthi yini lento engithi khona ngaye. Guys, angazi noma imina kuphela yinona lo muzwa. Njalo mangibuka le show ngiba nento ukuthi bebehlaleleni bengarecord bengashuthi bebelindeni because isikhathi esiningi masibuka lama reality shows kuba nento nje evele ikubora. Yabo the Bala Family benza lento esifunayo and basilethela lezi zinto esilobu sithi siyaqonda lokho siyakunderstanda lokho and izinto esizibonayo nasemndenini yethu. So ingakho le show angazi noma nginehaba yini iyathandeka, irrelatable. Asize episode 4 ukuze ngizonichazela le ndaba leya Bhut'Loyiso ukuthi hayibo Bhut'Loyiso kanti umiphi but yeah. Episode 4 uBabJafta noma bebekhuluma ke engageni yabo yomshado banama plans ukuthi benze i-anniversary and bafisa ukuthi ingane zibe khona izingane zabo because uBabJafta unabantwana noma unabantwana labo esibaziyo. So ubaba uJafta uhambile wakhuluma nabakhe abantwana esho ukuthi ke kunesimo esinje and bafisa ukuthi bahlangane bamukelane because ekuqaleni mhlawumbe okwenza ukuthi badelay bekunalento yokuthi abekho happy abantwana, kodwa masibheka abantwana ababengekho happy abakama. So manje sebekwazile ukukhuluma ngalendlela yokuthi anniversary kuzobe kuyi-celebration behlangene bonke beyifamily enkulu. Uthi ke uTata uJafta uBabJafta ngizoqhubeka ngokuthi uBabJafta ngingixolele leya tati ibuye ngikhohle. Uthi ke ubaba ubona ukuthi ivenue kube yivenue ezokwazi ukuthi bonke bekhululeke because mabeza kama laba abanye mhlambe bazoba uncomfortable and ngiyayibona leyo nto because ngapha koBhut'Uzwayi vele kubo kuzoba nalento ukuthi kusekhaya la uyayibona leyo, kanti mabehlangana kwivenue ezobafaka bonke mhlambe bekwazi ukusebenzisana kahle nomcimbi uhambe kahle ngeke kube khona ukuphakamelana. So bebesho into efana naleyo. Ikhona uma semathandweni uthi uma ke phela ke ubaba akakwazi ukumbiza ngobaby phakathi kwabantwana. So uthi ubaba kaNoxolo. So uNoxolo omunye weingane zikaBabJafta. uBabJafta unkosikazi wakhe omunye udlule emhlabeni ilo anabantwana nabo. First wife engathi bahlukana kwaba khona owesithathu noma ngingasazwanga kahle ngingixolele lapho angizwanga kahle, kodwa imishado kaBabJafta useshade kathathu ngokulinganayo noma kubaxoxile nje ukuthi ba happy ukuthi lento yenzeka ngendlela abafisa ngayo nabantwana sebezobonana kamnandi, kukhona vele ukuthi bonke i-moment abayilindele. Kube uBhut'Uzwayi ube nesikhathi nabantwana bakhe, so naye wasichazela ukuthi udlule kwi-divorce and baxoxile noma wabantwana ukuthi bazozama ukuthi basebenzisane kamnandi benzele abantwana because ufuna ukuba khona for abantwana bakhe. Sabona-ke nomntwana engicabanga ukuthi uyi-last born kaBhut'Uzwayi. Ayi-ke usisi uney'ndaba kade sixoxela nje izinto eziningi esingazizwa ukuthi uthini kodwa ekhuluma-ke nje kukuhle. Wakhuluma-ke uBhut'Uzwayi esichazela-ke nangabantwana bakhe i-first born uboy ahlale naye phansi emchazela-ke ngesiXhosa because uthi kubalulekile ukuthi abantwana bakhe bazazi ukuthi bangamaXhosa and basukaphi konke lokho, i-background yabo or Xhosa heritage, lokho kubalulekile nezithakazelo. Ubese chaza ke ngembeleko kancane. Angizochaza ke ngembeleko because ngumZulu kanti ngala kwishow amaXhosa, so ngaze ngichaze izinto eziphambanayo, kodwa ke ubezama ukuchazela umntwana ukuthi imbeleko
into enjani kusuke ku-introduce umntwana kubantu bakubo. Kwaba usisiphinki nontombazane nentombi yakhe. Muhle ke yazi kule family guys angazi uma nginehaba yini ave bebahle ngale ndlela epholile, angazi ukuthi ngiyachaza ngathini ngegama le-English njalo bahle lokhu nje uthi hayibo guys nazi nabahle uyabo banjalo ke. Usisiphinki ke uhleli nogeli, ugeli use university, ngicabanga ukuthi wenza second year because uvezile ukuthi kunemali ayikweletayo. But ukuhlala kwabo phansi bebekhuluma nje ukuthi kwenzakalani empilweni yakho. Usisiphinki ebuza umntwana nomntwana ebuza uma wakhe. So uthi wenze ispace sokuthi ingane ingamsabi as umzali ukuze uma kuba khona isimo sokuthi udinga usizo angasabi ukuthi ma ngisize, okukhona mhlawumbe ukuthi wenza iphutha angasabi ukuthi ma ngenza iphutha. So ubalile yazi angazi ukuthi why guys lento yenzeka kimi every time usisiphinki mayethi uma wayengekho kuvele kube buhlungu, angazi ukuthi yini kodwa phela uma sesimxolelile ngethi story siyaqhubeka yeah. So uyasho usisiphinki ukuthi yena indlela akhule ngayo ayifananga, so ayibanga angazi ukuthi ngachaza kanjani. So uzama ukuthi kumntwana wakhe enze zonke izinto ngendlela. Mase kuthi ke kwinto yepartner uthi ufuna ukuletha umuntu asazi kahle ngaye amthemba kumntwana wakhe. So usisiphinki uyabuza ke ubuza ugirl ukuthi kanti girl kwenzakalani, uthi ugirl hayi umfana uhambile uthi usafuna ukuzithola kahle. Abafana uthi ke uma usisiphinki ephendula ingane uthi hayi mayesho njalo myeke nawe uzinake. Ugeli uyathula usethi kanti ke kuwe ke kwenzakalani, sibuza nguma wakhe usisiphinki. Uthi usisiphinki hayibo azaza zabuza. So uthi ke usisiphinki usongo uyathandaza ulindile ke usilinde emthandazweni ngathi ngathola umuntu oright ave muhle usisiphinki ngathi nje ngathola umuntu oright nozazi ukuthi ufunani because siyambona ukuthi uyilo sisi nje ongathi uqondile. Sidlulile usisiphinki kuleya conversation yakhe nomntwana also Bhut'Loyiso kwase kuba ke usisijeni ke wavela nezingane ke wathi kusibekela kancane ke ngeroutine. Usisi wama routine usisijeni ingane nje ngithi nakukhumbula ukuthi wafika late kwi-Thanksgiving event ngoba phela ingane wakufanele ilale, asazi ukuthi ayilali nemotweni noma ke yayingeke izilala ingane kagogo kuze nje bafike ngesikhathi asisekho kodwa lapha nje bese ngidlula ke nami because usichazelile ke ukuthi ngo6 kwenzakalani before ubeyedwa manje usenehelper okwenza izinto zibe lula. So uBhut'Loyiso bengekho eseDurban eyoshutha music video. Ngeqe uBhut'Loyiso ube auditiona ufuna ukuvela lapha kwiGqeberha, so bazamile nje ukuzivezela kancane leyo part. Kwafika ke uBhut'Loyiso ezombingelela. Hayi ke guys ningamangali, mina ngifuna ukunibekela sonke isithombe sento engiyibonile because le show ngiyilandela ngaleyo ndlela ikho nginixoxela kanje. uBhut'Loyiso useDurban sesingaye ke uBhut'Loyiso ukuze niyibone ke lento engisho ukuthi hayibo uBhut'Loyiso kuseDurban uhlangana ekhaya mthetho umfundisi uphinde abe i-radio presenter. Bangani ke bazana kudala umazi nje dala nangeculo alenza esenza igospel. So uthi ke uBhut'Loyiso uhlangana nokhaya ukuze amchazele ukuthi ngoba yena phele ngapha kwigospel esecabanga ukuthi acule i-R&B ithini leyo nto nokuthi ke ahlale emgqini. Hayi uBhut'Loyiso uyasho ukuthi uzocula phela ucula i-R&B kodwa awusezocula izinto esizofaka abantu ezonweni. Uyayibona leyo nto ukuthi ucula i-R&B kodwa kube nomoya wokuthi abantu abenza izinto ezithile uyabo. Kudluleke lapho i-process yokushutha music video uhlangane noGigi, niyamazi kuGigi baxoxa ke. Hayi ke into engibabazayo uBhut'Loyiso uthi
He phela nje sengivele ngaba ne-stepfather. Ngicela ukubuza ukuthi uBhut'Loyiso wayethuleleni laphaya kuyi-family therapy engayichazeni imizwa yakhe nge-stepfather. Uthi-ke nje sengimdala kwavele kwathiwa nangu ubaba wakho jikijiki. Ngithi he, Bhut'Loyiso uncamela ukuthi uyohleba le ko-Durban kade nihleli laphaya kwi-family therapy ubuzosho ukuthi kanti vele khona sesiba. Ngicela ukuthi ningamjaji ubaba Jafta. Bengayichazi ngani laphaya kwi-family therapy uLoyiso ukuthi uzizwa kanjani nge-stepfather nokuthi-ke nje bathole ubaba sebebadala. Nangu sezohleba nojiji sesivele-ke nje hayibo sesibadala kwathiwa nangu ubaba wenu. And ubaba wayifikela nje engayiphathelanga lutho kodwa phela guys akusho lutho. Umuntu omdala ubezolithatha umsebenzi esemdala. Hayi. Khona iyahlebisa le ndaba kodwa futhi sibuye sibuke ukuthi umuntu omdala lona umsebenzi bezothatha. Uyixoxileke wathi-ke ufuna-ke uJiji amcebise indaba ye-stepfather because akazi ukuthi enze njani. Wathi uJiji wena mkhiphe uSuloyisa afanele akhiphe mina. Kodwa mina guys asishiyeke la episode 4 boy unjena sizoqhubeka isenzo episode 5. Ngicabanga ukuthi mayikhona enye into engishile ngizobuye ngiyikhulume. Simbonile uBhut'Loyiso efundisa abantwana ngeSixhosa or nge-background yabo. Usisijeni kwakhe uma nobaba Jafta ukuthi umshado wabo sekuyisikhathi esingakanani and iziphi izifiso abanazo okungathi-ke igoli yabo iyafezeka ukuthi abantwana bahlangane bebe ne-celebration. And uma uthi-ke nathi bayasimema bazosimema ku-Facebook. Mina ngiyalithanda uthando. And uma nobaba Jafta ngiyabathanda ukuthi nje kuba nale nto le usisiphingi mayisesho ukuthi thina ngesikhathi esikhula kuba khona le nto ethi engathi ngaba yisifundo kithi esibukayo because akekho umntwana okuzomela ukuthi akhulume kanjalo ngomzali wakhe noma engakhulumi iphutha. Guys, thank you so much for your love and support. Ngiyanithanda, ngiyabonga, angiqedi support. Bye bye.